What it is, Banabamkara, it's a boy Floyd Maremba, aka Floyd Devote, and I'm back with another banger. So today we're here in Soweto. So we're gonna be doing a loyalty check among best friends, just to check whether they are loyal to each other or not. But let's hope they are. If you've been subscribed to this channel, please do so. Don't forget to like, comment, and share the video. Without any further ado, Asbange. Ola nani bafethu amnani ngicela ubuza man ama-toilet engathola ngavaka yi iyo angicavi ayi ngifuna ne-toilet bafethu manje igama ubani my brother Theo Theo wena my brother Musa ngicela iploma kayi bafethu ngifuna ukubuza ama-few questions kanje okay Theo noMusa so nina mploma kayi Mploma va? Kara inalid. Inalid. Manje mfunani kayi? Shayirana. Ngizobheka abantwana? Yeah. Mara kuna next bafethu, akuna next. Bazovela mina ngasikutala. Ngasikutala? Yeah. Okay my brother. Nina niyabangani kanje? Yeah, sabangani. So how long niyabangani? Sase intwana? 10. Okay. Usho kanje umacala? Yeah, yini uthandayo ngaye? Umacala honest. Honest yamthola. Yeah, honest, yeah. Yeah, feel ayikhe buying iringa ngayo ngithola. Okay, uyamthemba total wena ngempilo yakho? Yeah, ngiyamthemba. Azange ngakubhayizise kanje ayenze something ezokuzisa ubuhlungu. Akazi. Okay, wena uthandani ngaye? Shamarandi noploma. Yeah, ngithanda ukushamarandi noploma kuphela. Mangifuna uyatholakala kanje. Sure. Okay. So since niyintwana kanje azange ngikubhayizise amacala. Uloyal kuwe. Uloyal kuwe. Yeah, uloyal. So mthemba kanani? Out of 5 kanje or 10? 10 out of 10. 10 out of 10. Wena mthemba kanani? 5 ngeke umthembe 10 out of 10 kanje because angakubhayizisa somehow ngithola. Okay ngiyakuthola so ngifuna uthi sidlala igame bafethu ne. Igame is called Best Friends Searching for Phone for only 60 seconds whereby wena mkayi phone exchanger ubheke ukuthi wenzakalani. First of all wena una email? Sure. Ubani igama? Balisa wava? Emndeni wena uploma va eriding inaledi phuma inaledi emndeni. Sure. Fair kakhulu musa so how long ujola nayo upalisa? 2 years. So kule 2 years azange ukubhayizise wenze something. Okay so umthemba kanani upalisa? 10 over 10. Okay wena una email bafo? Yes. Ubani igama? Uneo wava? Wasinalidi. Umploma naye kayi? Yeah. So umthemba kanani? 5 out of 5. Why 5? Angikavi maybe la khona uyangibhayizisa ngithola. Esiphathi nami ngibhayizisa. Wena uyambhayizisa. Ama-reviewers mfethu email mfethu uzokubhayizisa ngithola ngeke umgayi inhliziyo yonke ngithola. Uzoba nayo side chick or when side man or when side man ngithola. Ngeke uconfirm. So how long wena upusha nayo riding? Ubani? Uneo. How long ujola naye? 3 months. Jola naye no. Yeah, ngasikutala. Okay. So bafethu manje uzofuna ukuthi exchange amafoni ne. Sibheke ukuthi umjiti oringana media yakho or wena oringana media yakhe na. Yeah. Wena iPelasi? Shiyipelasi endlini? Sure. Wenzakala ushiya kanjani iPelasi bafwa ngijahile even though nami ngijahile mfethu ngiyajika nje ngilanda iPelasi nje yami. Angishayishayi? Awunalo? Afide livala lakho baba. Sibheke kuwe. Awulivulera? Oh yeah.
ya ngena ku dating ku gallery la ubheke bathi bani Palisa Sure. ngena ku gallery ubheke uPalisa la akekho ngena kule photo lena oy le yathi lena wenza nabo media bangaka bafu Sangisho ngicela ngicela ujuletsa no. yes yeah nawe urede naye uyampayizisa uyamthola wenza Yes. yeah which means when bonke umedi ama friends wakho nayithombe zabo Asichimtsaka obvious kufika khona on yeah abanye yini afira uyamthola amtholi ngena ku direct ku contact la ya ubheke ama number ka riding bani Palisa Sure. ubheke uPalisa uyamthola Number yakhe ngiwatholi. awatholi ngena ku riding ku WhatsApp nayi WhatsApp la search riding once search uPalisa yi phezulu once search uPalisa akaphumi bhala amanamba wacava ngithi awacava ngekhanda mara profile picture yacava ngithi okay scroll la ya ubheke la uye lo angitshele bafu ukuthi uyo ngena ku Facebook ke search ku Facebook la Palisa Pale nesibongo yeah nangu Palisa yeah bafo waringana wena wacava ukuthi uringana naye waringana media kamjitha Siyabangani. abangani uPalisa naye abangani La ngiyazi. awicava Hayi. wenzakalani Next. ubheke message la ubheke message asiye yenze kanje out so I'm on my way ukhambani bafu ubuyava Angiyaptoshela. uboshela media kamjitha round Hayi. wena ubocava ukuthi umshele round Hayi. Akangitshelanga kunokuthi uyakuyi. mara wena yamthemba umaqala kanje Sure. wayenza amaqala kanje ushele media yakhe round ubeyenzani Kasithomi. sitsho mina media kamjitha awuyenzi riding Jwa, tameza. yenzakala kanjani Hayi. Yakaqimna kubelitshu. yes yena mara wangaringi nomjitha qala ukuthi wena uringa nemedia yakhe Obvious, uthi kusamtshela wanthula kamuntu omkwatela. Uthi kusamtshela kamuntu omkwatela obvious. yena umeri ushe kanje uthi ungamtsheli uthini ngayo le ndaba bafu uthini ngele situation Makamthathi no. ngiyabona ukuthi umaqala kayi ngathi ukuthathela advantage because wena awukhulumi kakhulu Vele mina ngisolo umuntu lo khulumayo. yeah Nokugura. awukhoda Hayi. manje akamthatha if uyamfuna wena uzomthatha Nangamuntu asolo kufela wena wacabangisa ngithola nama. mina ngiyenzi next mina ngiyasolve yiba fo Fix asitabatsawa ukuthi usolve on tshona.
Yeah. Oh manje indaba zami mina yini Nekutaba tsawa kitsibi kitsango ncho. yeah ngiyathola manje friendship yenu manje niyenza kanjani because uthi amthathe and ukhuluma naye and wena ucavi manje nina umngane wenu buzeva saphinda ngasiba bangani yayiphelela yini sure hayi ngiyazwisisa hayi if ngisho kanjalo wena uthini ngaye le ndaba Macala ngikasimethi so mara wena solo waqabangisa nje wena sikusayibatlingi wena ekutini ya fast nje manaka yeah mara into wena yenza i wrong ayo ngeke uthathe umaqala advantage kayi ake advantage obvious kichira yasinna nje mara wena uyakuye mara uyacaba ukuthi uphushe nomjitsa kayi akiri chumu fithi mutle mina kayetsa jwa amachomi kuphela yeah aniyenzi next la kamfonela no yeah umbutho pusha yeah ujuita next push up chumu fail yeah fail ngiyaku-understand baba hayi mina ngisishayile isipani bafo sengizona ngibheke ne toilet ne sure bafethu awu